Yenzeka ukuthi sithi siyathandaza bese sifila sengathi noma sizizwe sengathi imithandazo yethu ayizwakali kuNkulunkulu. Now iwona muphi umthandazo ozwakalayo enkosini, iwona muphi umthandazo ofika enkosini. Mhlawumbe singaqala lana nje ukuthi uyini umthandazo. Umthandazo ingxoxo noNkulunkulu. Umthandazo is our communication, is communication with God, communication with the Lord. Umthandazo ingxoxo noma inkulumo noNkulunkulu noma nomdali wethu. Ikhona into bazalwane ebalekile uma ngabe efuna ukuthi siqaphele njalo uma ngabe sithandaza. Njalo uma ngabe sikhuleka size enkosini, ikhona into ebalekile eba njengojantshi la umthandazo wethu khona ukwazi ukuthi uhambe khona. Now lonto leyo ilento esibiza ngeattitude. Kukhona into ebizwa ngeattitude.